radio that makes you happy. Intezo. Kulukuthi ukhalasha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina ke kuveze ngithuthi ungakhumala ubathi ilast one yamagumede mhlambe emangabe usemusha ngizophinde ngicela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu ngicela amaskando simomozo sevelo asifaka zonke enyameni ku DSD ngemuva kokusabalala kwesithombe salapha somlisa ofana lapha nansi no DSD lapha nekade vela esithola enentombazane eqabulana lapha usimomoza ubese ephanyeka lesithombe lesi ekhasini lakhe lapha ku Facebook wasebhala umbhalo uthi DSD impela ngathi badla umoba mabeqabula wasithi waze wabukisa ngathi eNdlunkulu ngazi ke noma kade ezidlalela lapha no usimomoza kodwa abantu abaningi ebabese baphawula lesithombe bazihlekela nje kwaba mnandi kwabanje yana namhlanje kuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ubona kuyena impela uDSD lona okanye nje umnumzana osivalela no DSD lapha nahlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena uthini lwakho ngalolu daba olithinta usimomoza kanjalo futhi no DSD ngaza kwethu izona esihamba phambili ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare mesinangilandela ku Facebook @reading ezona isiphatha kahle ibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.